Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Dango. My fans on TV, it's the Petro Premiership. CS Galaxy 1, Sikukune 1. I'm joined by fan my brother Kamabanu Pumagupi. Ukhuluma nomfasa uphuma embombela. Igame ibone kanjani? Hayi game vele besikwazi bese practice namhlanje. Sha. Besingana pressure. Yeah. Bane viki lonke abatrain bafana but just doing practice. Ngiyakuthola. Yeah, so sitholile just Richard Bale izoba nenkinga because Yeah. ngathi silandela ngayo manje. Ngiyakuthola. Uzobashaya? Aw, Laba balandela 3-1. 3-1. 3-1 next game. Yes. Mama mina ngicela man of the match. Hello Thibo, mina kokuqala mntana sekhaya. Mina bengizitshela ukuthi isikukune angifuni ukudlala ngento engadlali. Isikukune siyashaya mfana kithi. Manje abafana bethu bayekela igame ngemagezi. Bayekela igame ngemagezi bayehlele ukucollect 3 points. Manje bekufanele kule 1 point bafike kule ya 3 point yabona mntana sekhaya. Manje bona bahluleka ukuthi bayenzeni benza lento eright yabona. Mina ngize lana ngizitshela ukuthi vele yidraw. Isikukune asidlali senza into yayo. Mara ngoba nje si-GS Galaxy. Yeah. Hayi, even the next game bayadlala. Yeah, bayadlala. Yeah, bayadlala. Abazitshela ukuthi yabona lo buhlungu lobo bePirates. Sha. Lo buhlungu lobo bamagame alandelayo. Yeah. Le 3 lesilandela khona. Yeah. Hayi, siyazcollectele 3 point. Collector pay. Collector phela nana. Rodman ngicela man of the match before via. No, mina banike yona mina manje. Wena yakho. Eyami. Yeah, yakho. No, ngani ukeeper wami. Ukhipha wakho. Yeah, ngiyamnika mina of the match. Uthembisa ukuthi ungcono rana ubavuma. Hayi. Athi wakho uyo grand. Hey, wamuyo grand. Ayo bavuma. Uvumela nento engavumeki. Uvuma uyabakhipha ku top 8. Uvuma nento engavumeki. Uyabakhipha ku top 8. Uyabakhipha 8 schoon. Ene mina futhi bengithi ngathana abana ngabe banika loya wethu loyi. Abambuyisa uNtwari wethu. Abamsebenzisi. Untwari ne. Untwari ngikhala ngoNtwari. Abambuyise phela. Abambuyise. Yabona afake akhiphe abone alright angaloku athembele kubavuma ubavuma uvuma nento engavumeki Akuntwari. yazini ne manje sekunzima nasobona ukuthi uyashona ufaka nalabo ubona ukuthi yazini ngikhalela kipi manje ngeke uloku uphiza uthembele emntwini oyi-1 ubona ukuthi uyakushonisa khona manje uyamshonisa loyo and ucoach khona manje yabona ucoach yabona i-coach Sure sister. kamnandi abahambisa ucoach Kuchiefs. yeah Unaba kahambe. unaba kahambe qaqa ukuthi bayadliwa or bayaphi unaba kahambe ngoba manje bathembele entweni wabona usibambe ngepali elinomuhlwa lawa lani wano Thank you sister. Thank you Rodman.